Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazivela homecoming ngomhla ka-8 July. Guys, uShwabi-ke uhambile waye esalon eyobheka phela uMaNgcobo njengoba phela yayixabene ububende phakathi kwabo bobabili, eyobhutuza phela-ke amagabade ukuze phela athi yobe kuyena ayidlishiyele. Semefika khona guys, wahlangabezana-ke ney'mbila y'thutha ziholo emhlophe-ke ngaphambili. uMaNgcobo ethi kuthele eganuna wengafuni ngisho ukuyizwa indaba kaSorevela kuyena. Ushilo ukuthi awu le ngane, yazi le ngane isididisile, yazi le ngane futhi ngiyayixolisela mina maNgcobo, yazi ngingenza noma yini sithandwa sami ukuthi nje ungiboleke indlebe-ke ungizwe ukuthi ngampela kwenzakaleni ngami. Wathi hawu wena na angithi ungixoshile. Wathi awu maNgcobo, ngiyaxolisa bandla, bengicela ukuthi ubuye uze ekhaya. Wathi liphi lona ikhaya? Ngoba phela wena ubeka kwacaca ukuthi lela khaya ikhaya lakho ney'ngane zakho, mina anginakhaya, ngundinga Sithebeni, yingakho ngila, anginakhaya mina. Wathi hawu ngiyacela bandla, ngicela ungixolele maNgcobo, nami ngimane nje ngadideka kodwa sengiyibonile yonke ividiyo. Wathi yabona nje wena Shwabi, ngisacela nje bandla ungiphumele la endlini, angizwa ngithini kwena, ungathi futhi angibuyele ekhaya ngoba wena ungixoshile, cela ungihambele-ke. Nangampela-ke guys, waphuma uShwabi enyobozela ezama bandla kona ukucela uxolo, kodwa-ke uMaNgcobo engayizwisisi neze likaSorevela kuyena. Guys, uthe sebuyelile endlini-ke uShwabi amane nje wafonela esikolweni sakhe umntwana uQondokuhle, wathi akaphuthume ebuye eze ekhaya. uQondokuhle-ke guys bamqedile ngenduku, uhleleka ngisho ukuhamba ubhuti, uhleleka ngisho nawukuhlala. Uthe mengena endlini wahlangabezana nelikhulu isulukesi eligcwele iy'ngubo zakhe. Wathi hayibo baba, uyangixosha yini? Wathi mntanami, hhayi ukuthi ngiyakuxosha. Wathi baba awukwazi ukungixosha, angithi usungiphanishile, kuyimanje ungishayile angikwazi ngisho ukuhlala kusofa. Wathi mntanami, kumele ngiyenze lento ekumele ngiyenze. Wathi ungisa kugogo, angeke ngikwazi mina ukuyohlala nogogo, usibonile isimo kade ngikusona ngihleli nogogo. Wathi angikuyisi kugogo. Wathi pho ungisaphi? Wathi disciplinary camp. Wathi laphi? Hayi ngeke baba, bazongiqeda lapha, ngeke ngikwazi mina ukuyohlala lapha, ngiyacela baba, ngicela ungangiyisi laphayana, mina ngeke ngikwazi ukusurvive lapha. Wathi mntanami, kumele ngikuyise laphaya ukuze bakufundise ube indoda eqotho, njengoba ngikuyisa laphayana, hhayi ngoba ngikuhlukumeza, ngizama ukulungisa isimo leso oyisona. Wathi baba ngicela ngishaye futhi okungcono, ngeke ngikwazi mina ukuya kulesa sikole. Wathi mntanami, iy'mpahla nazi ngiyiqoqile manje, isikhathi sokuthi ube indlela. Wathi kulungile, vele uyangizonda wena baba. Wathi angikuzondi mntanami. Wathi vele uyangizonda, ngeke ungiyise kulesi sikole ungangizondi. Wathi Qondokuhle, ngisiza wena mina la, mase usubuya uzobuya uyindoda eqotho. Ubonile nawe ngizamile ukukusondeza eduze kwami ngikwenze ube yingane ekhule ngaphansi kwesandla sikababa, kodwa uyabona ukuthi ngiyahluleka manje ukukulawula mntanami. Mase usubuya laphaya uzobuya ube yile ndoda le engifuna ukuba yiyona. Hamba, imoto yakho isikulindile. Hayi guys, amane wathi hlwi isikhwama ubhuti, hlwi uplastiki, wasigaqaza nesicabhe sephuma. Bungafunga ukuthi kuyowamawindi guys, kube ukuphahlaphahla the way asigaqaze ngasi isicabha. Bathi-ke uShwabi bekwenza konke lokho ukuze phela uMaNgcobo masebuya ekhaya engamfici uQondokuhle, ngoba phela angeke, njengoba nje kuwamanzi noparafini esikhathini samanje, angeke uze kukwazi ukuhlaleka kahle endlini uma ukuthi kukhona-ke uQondokuhle noMaNgcobo endlini eyodwa. So udediseke uQondokuhle ukuze mefika uMaNgcobo ahlale abe comfortable, angaloku abonisa isitha sakhe siloku simjeqeza la eduze kwakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Uqede-ke uShwabi wathenga ama-roses ngoba uyamazi uMaNgcobo ukuthi ayithanda iy'mbali. Wafaka imali-ke kulama roses-ke guys, cause phela vele uShwabi uyamazi umuntu wakho ukuthi ayithandela imali. Wafaka imali, wayichoma imali kuwona wonke ama-roses la. Eqede lapho-ke wabeka phezu kwetafula. uMaNgcobo uthe mengena nje, ayi wawa phansi ngedolo ubhuti engathi uyaprophosa okwesibili. Wathi hawu mashiya amahle angathi azoshumayela, wena nkunguvela ilanga, wena nyuswa, hawu ngithi kuwena ayidlishele phela wena mapholoba, nayi i-gift yakhe ngikuphathele yona. Ayi uMaNgcobo wathi hayibo, uzoxolisa kumina? Wathi yebo bandla, ngicela wamukele nazi iy'mbali. Wayithatha uMaNgcobo wamoyizela. Nami ngasho ngenhliziyo ukuthi uMaNgcobo ngampela uyayithanda imali. Nakho manje usemane nje uyaxola kalula kanjalo nje ngoba nakho ibona lama-roses ezungezwe imali, kanti ngisheshe ngamphaphela. UGeli uyithathe zonke lezo imbali waqonda kuBhemu la ungakhona, wazithi fuhlu phakathi kuBhemu.
qeda ugele washona le omshushu abekhamisile ukuthi hawu ngisho nentandokazi yakhe impela imali nama-roses uyakunqaba. Kushuthi kahle kahle lo girl uthukuthele ngampela, ulwandle ligcwele guys laphaya emapholobeni. Hhayi impela kuzomele enze kangcono uShwabi ukuthi usafuna-ke ukuthi amxolele-ke uMangcobo. Guys, akupheli-ke lapho. Le kubokazi yethu-ke guys, kunodadewabo ekuthiwa uNomfundo. Ufuna ukuya kwi-trip yasesikolweni ebizwa 1,500 rand. Kodwa-ke ngenxa yokuthi imali ayikho manje ekhaya, uzethu phela umane wathatha wonke ama-savings abazali wawabhudla for lo mshado lo ongaphumelelanga kade ezoba nawo noShobane. Manje ingane masithi icela ukuya kwi-trip, abazali bathi abanamali, kuzomele iqale phansi-ke manje idayise esikolweni ukuze kube khona-ke imali engenayo bese iyaya kuleyo trip. Ubeyitshela ukuthi ugele uzodayisa amakhekhe-ke ngoba uma wakho uyakwazi ukubhaka, kodwa umshaye nge-surprise yomhlaba ekuseni. Methi qala hayibo, isikhafutini asigcwele amakhekhe, sigcwele amawotwana guys, amanqine ey'nkukhu. Uthe nje hawu ma ngizoba inhlekisa esikolweni, engikwazi mina ukudayisa amanqina. Wathi lalela mntanami, imali akukhathalisekile ukuthi uyithole kanjani. Uma ufuna ukuya kule trip uzobeka impakamo eceleni, uthathele iy'nyawo uhambe uyidayisa esikolweni. Yo guys, i-embarrassment ku-girl. Ufike nje nalesi sikhafutini engafuni ngisho ukuzivula. Umngani wakhe-ke uNomalanga ulithestile unyawo olulodwa lenkukhu, ayi wathi lehle isiphundu. Bafika-ke abanye o-girls bazobagcona ukuthi hawu nina nidayisa amawotwana esikolweni, wow naze nalow naze naphansi. Kanti ababuzanga elangeni, kuzofika igenge nje abafana iy'thengele iy'nyawo izwe nayo ukuthi zehle isiphundu. Bacela ukuthi qhubeke leli bhizinisi nangakusasa bazobuya bezothenga. Ugele ubuye no-65 rand ngesikhafutinyana nje esincane. And wamcela uma wakho ukuthi aqhubeke ayipheke lezi iy'nyawo ngoba ama-odd impela ayangena, bathi bayayifuna nangakusasa. Uma wakhe-ke ukhiphe wonke ama-ingredients wakhe wafundiswa uNomalanga uNomfundo. And uNomfundo ubhizi-ke uthatha ividiyo yayo zonke iy'payisi ey'sebenziswa yilo mama. Angazi noma kuzoba inkinga lokho ngoba phela uyawazi la mavidiyo namhlanje amanashereke kalula. Kungenzeka le recipe le igcine sihlala ezandleni ezirongi. Kodwa-ke sizothini iy'ngane no-TikTok bazo laba, no-YouTube bazo laba. Asithembe ukuthi ugirl uzoyibamba le video angayidedeli, because uma wakhe umxwayisile wathi yabona mntanami, le ingredient eyale ekhaya eyakaHlongwane kuphela, akukho la uzoyifica khona. Wenza isiqiniseko sokuthi nje uyayifunda kuphela wena, ungayibonisi umuntu. Guys, iy'nyawo-ke izoqhubeka idayise and kungenzeka no-1.5 wengane kuhlangane ihambe kuleyo trip yasesikolweni. Asithembe-ke ukuthi kodwa nozethu uzofaka isandla phela. Ayikho imali koHlongwane ngenxa yakhe, umshado wakhe ongaphumelelanga, udokotela wonke. Kufuze ngabe vele uNomalanga akayidayisi ngisho nalezi iy'nyawo. Yena ungenelela nini njengodadewabo omdala bakithi? Anyway, asingajajini guys. Siphele lapho-ke isiqephu sanamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys.